Sengibala ama-hour ibambe mshayeli manje awusho ngizithoba bakho yakha mfethu manje ufuna ukuthola something bakho kamalini uwandumo namakamero mfethu yephethe ungiserious mina ngosokuphetha wena la ngifika oyedwa kokuqala ethi okay yazi ngisedla wandumo yazi bethu kahle ngihamba mfethu lapha ngasekhaya ngibona ithuna la Adidas hayibo bese ngihlasiya lethuna leli ithuna le Adidas Tambo ngaboni la. Lokhu endoda. Mhlambe wena ke lapha wena mfethu awubona izinto. Yawona vele umuntu udakwe insango vele ingqondo ihamba. Mhlambe nje awusalele. Mfethu sa ngicabanga ukuthi le Valentine mfethu mina ngishile bese ngile Valentine idlule ibambe mshayeli hayi mfethu ngeke yazi ngane mfethu ufuka uyenza kahle mfethu isihlale ngisakho uyenza ama-present chocolate yonke mase sidlule Valentine hayibo ngale kuyagajwa lapho hayi bo mfethu ngeke mfethu manje kunenkinga ndabo ukhala ngane ngiyithandayo ndabo manje bazoyishela lonto ngisabayo yazini vele ishele kuqala ungashaya mhla 14 usihlabe iholide ngezofena umqondo ke hayibo leyo nto le hayi ngiyilungisele hayi sheshe ilungise manje ngiyilungisela ndaba nazo ngiyilungisela hayi nazo Sengibala ama-hour ibambe mshayeli ngisendleleni ngizobona ithemba lami yemna ngiyoze ngifike kuleza ndaba lapho kuhlala khona ithemba lami yemna ngiyoze ngifike kuleza ndaba lapho kuhlala khona ithemba lami wodali ngisendleleni